Usabaningi umfana uGodole owaziwa ngosomatekisi owayeka ukushayela amatekisi ngenxa yokusiza noma yokutakula abantu abamnyama wajoyina-ke iqembu le-MK. Ngethemba lokuthi-ke abantu abamnyama bayakwazi ukuthi besizakale noma MK iyizwi labantu abamnyama. Lokho kulandela-ke iqembu elase lixhaphaze abantu isikhathi esiningi, iqembu ebekuyilona ebelibusa ngaleso sikhathi. Sawubona kuphi nakuphi la kufunye khona lo mbuso njengamanje. Ubungelelayo uyena Mathinda Gcose, Ntombi zomqomela amehlaka abanye zabaqomela imali thiwa Guluva wazi iy'ndaba zakhe kanti nezakho uyozazi ngelinye ilanga. Ngane wethu ungabe usuku lakho lokuqala ulancothi wenza ukulungela upress subscribe button, ushare uphinde comment wenze sure ukuthi uyalike ukuze njalo uma sikufaka la mavidiyo kube wena ufaka uqala uthole notification. Ke la ekhaya usiko lakhona lithi siyalinda ividiyo iziphele ebese siyakhomenta ngokuqonda-ke ukuthi ividiyo isuke ikhuluma ngaleso sikhathi. Thusabaningi uGodole mangabe ephenya izinqa zoMaspala-ke engena ney'cabha komunye woMaspala ukuthi cha yebo lento eniyenza umakhansela inhle ukuthi-ke nifike nithi niphethe yona-ke i-IFP ngokuqonda nokubona isimo esenzakalayo ebese niyavotela futhi i-MK mangabe niyovota. Kanti-ke elinye lamakhansela ebeligonyulwe ukuthi cha mina impela ngangigqoke isikipha se-IFP ngiyovota kodwa futhi ngafike ngavotela i-MK, anginandaba nesikhundla. Kodwa-ke njengamanje engazibuye engazukuthi oMaspala noma-ke abantu abasuke beziphatha umandla ngaleso sikhathi bayasixhaphaza kangangokuthi umphakathi ubuye uxabane nathi mangabe-ke kuney'nsiza kusebenza ey'shodayo singasakwazi ukuthi siyilethe-ke. uGodole uthe mangabe ekhuluma nale nsizwa baqhubeka bathi, sanibonani wengane zakwethu uGodole okanke uMgodole umfana niyalwazi udaba. Angifuni ukukhuluma kakhulu njengamanje, ngifuna ukunipruvisa ukuthi 2026 sizobenze njani oMaspala, sizobabhuqabhuqa. Kunobhuti-ke engidibane naye ngabe sengithatha inamba yakhe osebenza komunye uMaspala. Lalela lana-ke, lalela la, thula ulalele. Angifuni ukuthi nithi ngizwe ngami. Hello? Bhuti omdala. Hawu, bhuti wami uyaphila? Ngiyaphila unjani bhuti? Hayi, siyaphila mfowethu. Hey, ngiyaphila webhuti, wazi ngiyaxolisa nje ukuthi ngithatha inamba yakho bese ngithatha isikhathi ukuthi ngibuye kuwe, ngiba busy ngezinto eziningi. Yeah mfowethu. uGodole okhulumayo. Uthebo, kuze mfowethu ngiyabonga ukuzwa lokho, kuningi kakulinda mfowethu ukuthi hayi uzoshaya. Hey wemfowethu, kuyale kumatasa ngane yakwethu, kodwa-ke wasengigcine ngilitholile ithuba lokuthi ngikufonele. Ngakuzwa ngalela langa hlangana ungibona ngivunule ngesikibhe esihle somkhonto, wathi usebenza komunye uMaspala kodwa nawe uvotela umkhonto. Yebo bhuti wami kunjalo. Impela nje sibaningi nje impela la mfowethu khona la ngaphakathi. Siyakuzwa nje into zakho ukhuluma ezinhle mfowethu ezenzekalayo, siyazizwa nje. Ubathinta abanye uMaspala, ubathinta yazi ngathi nesifiso nje ukuthi mfowethu ukuqhamuke nje ukuthi lo wethu uMaspala yayibona lona. Yebo bhuti wami. Mana uMaspala wakho uandaliphi iqembu lepolitiki konke? uMaspala wethu kuleli iqembu leli lenkathi njengamanje. Oh, okay. Mfowethu kodwa nje-ke njengamanje sibaningi siyakhuluma ngaphakathi. Sisikuwe mfowethu, sijoyinile umkhonto manje wesizwe ngaphakathi ngokuba sikhathele abantu mfowethu odla yedwa labantu laba mfowethu. Yayibona? Yebo, akukho nje mfowethu esizakala ngakho. Yabona, sesiqubile nje ngoba phela sizokwenza njani siyahola samakhansela. Mana-ke manje nivotela umkhonto nisebenzela inkathi. No mfowethu, ngempela manje sesikhathele labantu. Sesikhathele ibona. Yebo sikhathele. Nathi siyafuna ukuthi sibona ilokhuzana amaqembu ama-service delivery. Konje manje akukho esibonayo, akwenzeki lutho, abantu basithethisa ngapha nangapha masiya emawadini. Amanzi awekho. Akukho lutho nje mfowethu, akukho, akusebenzeki njengamanje esingakusho nje kuwe sicace ngoba siyakhuluma sibaningi. Ngizobona nje ngelanga lokuvota 2026 nje mfowethu kuzobe
sizobe shanje sizakazaka elokhuzeni umkhonto mfowethu sibaningi sayikhuluma le nto le siyahlangana nje saxoxa uthi-ke phela ngakuzwa ngaleli yalanga washoda impela ngokuthi ngikunikeza iskipa ukube kuthiwa wawuzenzela ungasebenzi kulowo masipala ngabe wasithatha ngangokukhumulela lesisami impela impela mfowethu kodwa manje ngokwesaba-ke nivikeleka-ke idophusana-ke isithunzi eyibona lo ukuthi ngoba nani niyahlafuna lapho niyasebenza phela yebo sadla phela namathema wapheli kodwa okubalulekile nje dlanini imali lapho kulelo qembu lenkatha nina bese nivotela umkhonto njengamanje mfowethu nje akukho into esiyikhulumayo iyodwa ukuthi nje si-MK njengoba bethini si-MK ngoba siyayibona ukuthi lukhulu ushintsho lukhulu into eliza nayo leli qembu mfowethu ngiyabonga kakhulu ngicabanga ukuthi kwangizwa ngithinta oMaspala abaphethwe amasela njengoMaspala waseNquthu, uMaspala waseMsinga, kuzoba uMaspala wasendumeni, uMaspala wasempendle baningi nje oMaspala abaphethwe amasela esengibathintile yabona ubathintile impela kusijabulise kakhulu lokho uma ubathinta lawo Maspala yebo-ke nathi siyafisa ukuthi kulo wethu ukuthinte nakhona uyayibona loo nto leyo hayi ngoba impela nje leli qembu hayi sasithi iqembu hayi odla yedwa laba badla bodwa ogombela kwesabo yebo akukho nje ukuya kubantu emfowethu engingakusho nje kuwe nje bhuti mina ucace akukho nje okuthiwa uya kubantu odla yedwa bafaka izingane zabo mhlambe nalapho osebenza khona nje ukhona mhlambe umakoti kaSpeaker or mayor or council noma ingane yakhe kodwa nje ukuyiphathe yefamily yabo yebo ihlobo yini intombi kanjalo nane intombi yebo hayi cha kulungile wemne wethu ngiyathemba mhlambe ukuthi njengabasebenzi boMaspala mhlambe nina khona ukuxhumana nabanye oMaspala nikhulume ngeindaba ezithize nje ukuxhumana sixhumana mekade simakhansela shembo samakhansela yebo ukuthi wemanje niyabona ukuthi lehleli khona ngempela sehleli nje wabegqubile kodwa nje ukuya phambili i-forward webhuku abayisekho ngoba emawadini kuthiwa iy'thembiso ziphi uvele ungakusazi uphinde uthini cha webhuti omdala ngoba kusekhona engibhizi ngakho ngane yakwethu ngizokuthinta ngale sikwazi ukuxoxa ukungitshele konke okulapho ngaphakathi kuMaspala wakho ungashiyi lutho naleli isela lemeya yalo Maspala okiwo ungashiyi lutho Speaker yonke lento yamasela lapho ungashiyi lutho mfowethu nje imfundo yabona nje singaxoxa lokho ngasese kodwa sixoxe nje kahle sesibonana noma kanjani sizokwazisa ngoba hayi asingageqa amagula semuki indaba eningakhulunyelwe efonini siyothi ngizokwenza uhlelo nje ukuthi ngikwazi ukubona sixoxe ubuso nobuso ngane yakwethu ngiyabonga kakhulu bhuti wami wakwethu mfowethu wakwethu asibabhonyenike nibabhonye buthule bafana nigqoke izikipa zenkatha bese niyovotela umkhonto bafana sibabhaqabule 2026 sizokwenza kanjalo mfowethu ngoba vele yonke into vele nathi sesiyihlanganisile vele siyikhulumile saqeda yabonga mne wethu owakwethu wena ungikhonzele kibo bonke abakwaMaspala lapho uthi uGodole uthe hallo hayi mfowethu uzokwenza kanjalo yabonga mfowethu siyabonga bhuti wami shala bhubhizwe 2026 imfungu nkomgodole nizowukhomba onotshwala ukuthi ungaphi ngithi kini oMaspala imeya sukumani nime ngenyawo Godole is here MK is here uNcamalala is here wonke umuntu weMK ula sizoniponya uNkulunkulu ungithumele uNkulunkulu umthumele uNcamalala uNkulunkulu uyithumile iMK nizotela phansi kaJeni phansi safuna ukumemeza